Lithi nje wabafela bonke ukuze bangabe besaziphilela bona kodwa baphilele nabafeleyo. Awu Jesu wafa ngempela, efela ukuba wena ungabusafa, wabethelwa ukuze wena ungabusalenge emthini ngoba eqale kusiwa langemthini. Wenza isitolekiso ukuze abe isibusiso mina nawe. Wafa uJesu efa esikhundleni sami nawe. Uthi nje nina nisindwa nanikhathele, khona sindwa kodwa bakhathali. Akusho ukuthi lo myalezo uyabeka yena ngoba kusathwaleka, kodwa lo myalezo ubhekiswe kulo osindwayo ongagcina ngokusindwa waba seyakhathala. Uthi zana kimi nalamandla kokugcina ngizokuphumuza. uNkulunkulu izwe izulu likhona, ngoba sewumana kukuhle anikele ngoJesu ukuze wena ungabusabhubha kanti nokuphila okuphakade. uJesu